ukubambisana ukuthi silekelele ukuthi abantu bathole usizo kuhulumeni. Yimiphi mhlawumbe imikhankaso eyahlukene umnyango wezokuthutha osuyenzile ikakhulukazi ukuqwashisa ngokuphepha emgwaqweni? Lokho umsebenzi okhulu kanesizwe ngamgwaqo lapha eMarangeni siqhubeka nokuxhumana nomphakathi ukusebenza nesimo society ngaba no-director wezesafety nanamhlanje umsebenzi nasemaholidini kaDisemba sisafisa ukushaya iphela ukuthi abantu nakuhamba ngenyawo bese bakhuluphele imiso kwemigwaqo ngoba imigwaqo noma ingekho zimovile ukuthi wenze iphutha suke uma sisuka lapha thina sishiwo nasendaweni khona bese-ke siyoqala uhlelo lokudlulisa amakhokheli ukuthi sihamba nesandla namhlanje lokho lokulungisa imigwaqo bese-ke ngiyacela ukuthi abanenhloli abayibuse ngendlela efanele ngoba noma isemgwaqeni iyawenza umonakalo nenhlekelele ikakhulukazi nasebusuku imfuyo yaseqoqe imfuyo zibe sesoyilosengile singathumi ngalo ukuthi aziyolusa emgwaqeni noma imfuyo siyeke ihambe yodwa ngoba akulimali into yakho kodwa kulimala nabantu impahla yabantu siza ngapha namhlanje ngazi ukuthi ingaphinde khona isivuke endleleni umgwaqo uma ungawazi uzoyathanda ubusuku kuyingozi ikakhulukazi lomgwaqo njengoba umzila wezomnotho wezomvakashi iy'vakashi zethu ezisuke zakho ezitshalana nemali sesibeke engcupheni uma sinezokwenza izinto siyacela ukuthi siyiphatheni futhi-ke sizobe sibopha-ke futhi ngamaholide lokhu akusho ntambama sinonqongqoshe sinomhlangano namaphoyisa ezemgwaqeni eNingizimu Afrika yonke sizobe siyofinaliza i-traffic plan kaDisemba. Awukho ushwele, awukho ukuxolisa, uzohlangana nejele kusho uChristu bazovela igama ukuthi benze izinto ezingafanele. Ikuphi umnyango okwenzayo ukuqinisekisisa ukuthi iy'celo lezi ekhona zabantu noma iy'celo ezizayo zicutshungulwa ngendlela efanele futhi ngokushesha ziba nokushesha nje okukhona ngoba kwesinye isikhathi uthi umuntu ethi kade nga-apply kodwa kuze kube ukuthi ngesikhathi akukho okusenza kahle. Well, kufanele siqale ngokuthi i-claim fanele ihambisane nomthetho must be compliant. So yonke imicathanga ebekiwe ney'nto ey'suke y'funeka wena qinisekisa kuqala ukuthi okwesibili ama-claim ahamba emzileni khona i-claim umuntu akhithe ukuthi azenze bese bakhona i-claim ayenza kunenqwaba yabantu esesibakhokhele kodwa ngoba i-claim wayenze bese ummeli-ke athathe imali yakhe bese ngakho-ke kuyabaluleka nakho lokho ukuthi uphile ukuthi yini uyibona ukuthi izokwenzela isikhathi esiningi ukushoda kwezinto ey'fanele kodwa ngisho ukuthi ngalokho wonke ama-claims adilike ngenxa yokuthi awekho ikhona nokugqoza nokucutha ama-systems. Ibhodi yesikhashana esiyifakile sicebile ukuthi elibukele eduze nomgwaqo kuyimanje nesihloko sokuthi unyaka ngenyanga kuley'nyanga ey'sele eziwu-8 so isikhokha 4 billion njalo uqinisekisa ukuthi zangisho ngihamba ngemali kuya mhlawumbe 6-8 years sizolungisa zonke lezi zinto hhayi abantu abakhokheli sengikushilo-ke lokho kusiyami sesikhokhile akuyona imali yamaphathi akuyona imali yomgruvu leyo imali yokuphepheleza imali yokunikela emasontweni njalo njalo imali yokunikelela ukuthi ubhekane usuku usuzoba nazo empilweni so o-igrade bayiy'nkomba zokuthi i-financial discipline so siyacela ukuthi siyihloniphe nayo imali eseyikhona ukuze ihlekele i-president okuyinjongo ukuthi impilo ibe ngcono. Yes, invest ebhizinisini ukuze kulekelele kodwa lento esiyibonayo abantu bayavula bayabhizuza banamadili ayinayo return ne-abuse ekhona bayonikela ngayo nemali akuzona iy'nto
Alright, ngisho mhlawumbe nje imeseji yakho yokugcina ikakhulukazi kubashayeli ingazi sibeke lapha lapho khona sizongena kumaholide kaDisemba kusuke kuphithizela ilona lo uya lapha mhlawumbe nje imeseji abanye bazibengele emgwaqweni ukuthi umuntu uphuze omdakwayo lokho kugcina kusekhanda ingozi ungathini kulabo bantu njengoba nje sibeke emaholide kaDisemba? Siyacela ukuthi sijabule sibheka sifune umgwaqo sifune ubheka impilo zabantu ayikho into ngakho sizobopha elizweni basibopha kakhulu hayi kancane futhi umgwaqo u-N2 lonqamla khona lapho kude nasezulwini Chayona nasempumalanga kuzoba ne-deployment ethe xaxa nejwayele lamapholisi nokuthi siqinisekisa ukuzophepha asikho isidingo sokuthi ngokuthi kusukuthwala emndenini kusukuthwala ngenxa yobudedengu bakho zonke lezo zinto siyacela nje ukuthi